Now, Tokolo, you have the right to remain silent, or anything that you might say now may or will be used against you at the court of law. Let's move. My brother, let's move. All right, Mamkhulu sothi angibophisa. Ubophisa mina, ubizela mina amabhunu. Eish, my man, you hurting me, man. Awukhiphela ama-handcuff la kumina, man. Eish, yabona wena, yabona wena, Mamkhulu sothi. Hey, ubophisa mina, ubizela mina amabhunu. Tokolo, ayi, ngikhathele wena. Ngihlukumezekile kulo muzi. Wena ushayana nami. Ngumntwana wakho mina, ngisho uyangizala, ngisho uyangizala ne, uyangizala. Noku-right, ngikubophisile vele. Bizelwa namabhunu. Nomzana, akase, ngibapheni mani. Ngikhathele le ngane, ayihambe le ngane. Uzoshaya mina, ushaya mina Tokolo. Angeke, ya, azishaye. Ngibapheni, ngikhathele wena. Ngithatheni, ngithatheni, ngithatheni.